Ezimbuzini ke ezingu-1.7 million ezidayiswa lapha KwaZulu Natal, zilinganiselwa ke ku-600,000 kuphela eziqhamuka kulesifundazwe. Lokhu kusho ukuthi ke lesifundazwe sithenga ke isibalo esiphezulu sezimbuzi emazweni angomakhelwane, ekubalwa kuwo iMozambique kanye neLesotho. UThembelihle Mbatha uyilungu lomfelandawonye Umbuso Wethu. Lo mfelandawonye wabo ungeminye ke ehlomulile kulolu hlelo lokunikezwa izimbuzi. Siyisungule ngaphansi kwengcindezi yokuthi amathuba omsebenzi awasekho, especially njengathi thina intsha. Izosisiza kakhulu. Abanye abahlomulile ke kulolu hlelo bathi lokhu kungase kusithuthukise isimo somnotho wendawo. Bangaphezulu ke kwama-500 abantu abahlomulile kulolu hlelo. Esikuphakamisa kakhulu ukubonga ukuthola lolu sizo, mhlambe olungase ligcine lusizile, ngoba nemisebenzi kayisekho. Umkhandlu iKing Cetshwayo District ubeke eceleni ke imali engaphezulu kwesigidi ukusungula lolu hlelo. Lo mkhandlu uthi lokhu kuzobamba iqhaza lemqoka okulwisana ke nobubha kule ndawo. Nomasipala laba-local savumelana ukuthi ngenkathi silekelela njenge-district, nabo bazo-contribute ngowabo 500. Lokho kuzokwenza ukuthi zibe 1000. Usho ngonyaka ma zizalana lezi mbuzi, zizokwazi ukusikhiphela imbuzi engaphezulu eka-3000. Le mfelandawonye izoqhubeka ke nokucijwa ngamakhono okuthuthukisa ke ulwazi lwayo ngakwezolimo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC, ngiseShowe.